Mzansi Afrika indawo ngeindawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyaqhubeka ke inkulumo yethu. Ngisencwadini ke manje eka John 4 siye ku verse 22. UJesu lapho ekhuluma khona nowesifazana waseSamaria. Ngithe sigcile kakhulu emazwini kaJesu. UJesu 21 wathi kuye, sifazane kholwa yimi. Ayithi namuza uthini? Uthi kholwa, akathi khonza. Kholwa yimi, kusho ukuthi ngilalele. Isikhathi siyeza lapho ningasayi kukhuleka kubaba nakulentaba naseJerusalema. Nina nikhuleka kweningakwaziyo, thina sikhuleka kwesikwaziyo, ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Kodwa ngicabanga ukuthi uJesu nimuzwa kahle. Insindiso ivela kubani? KubaJuda, hayi kuwo wonke umuntu. Insindiso ivela kubaJuda. Manje wena ongeyena ke umJuda oclaima insindiso, igunya lokuthi uclaim insindiso ungeyena umJuda ulithathaphi? Nkosi yami, utsheliwe umRoma ongeyena nomJuda wase-Italy, ngoba iRome phela ise-Italy, ayikho eJerusalem, ayikho kwa-Israel. Utshele umRoma othe mangabe eletha leli Bhayibheli lakithi ezosikhohlisa, yena akangangena enkolweni yobuKristu. Niyazi ukuthi yini ngikhuluma ngobuKristu? Ngoba bengumKristu before. So ayikho inkolo engiyazi njengenkolo yobuKristu. Abekho abantu engibaziyo abalahlekile abahamba ebumnyameni, noma abaholelwe ebumnyameni, abalahlekisiwe, abangazilahlekelanga njengabantu abangamaKristu. Ngoba bengumKristu ngibuya khona. Yingakho ke ngikhuluma ngenkolo yobuKristu, ngoba ngazi ukusuka nokuhlala. Bafowethu, vulana amehlo, kucineni utshumo manje. Nqamuka igoda ngempela. Siyawageqa ngempela amagula. Ngifuna uzazi. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi abafundisi bebazi ukuthi bona bashumayeza abantu amanga into engekho, nabo bashumayela into abangayazi, into engekho. Kodwa kube nzima ukuthi batshele izimvu zabo abayiholayo ukuthi njengoba sinihola nje, siyazi thina ukuthi sesihogweni, sinisa khona kwalwasha la khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Kodwa ngeke sikhona ukunitshela ngoba sifuna le mali yeni eniyikolekayo. Nayo into ebuhlungu. Ukoleka imali yakho yokugcina ngapha, ukolekela ukuthi uye esihogweni. Uholwa umphathi wakho omthembile, uholela emgodini ongenamkhawulo kwalwasha. Vuka mawulele before it's too late. Wake up, Africa, and smell the coffee before it's too late. Siyaqhubeka. KuJohn 5 kuverse 30 uJesu uyaqhubeka futhi. Lalelani ukuthi uthini. Uyivule uyifunde. John 5 verse 30. Mina ngingenze lutho ngokwami. uJesu uthini? Angeke enze lutho yena ngokwakhe. Ngahlulela njengalokho engikuzwayo. Ngiyatshelwa ukuthi ngehlulele kanjani. Ukwahlulela kwami kulungile ngokuba ngingafuni eyami intando, kepha intando yongithumeleyo. uJesu akenzi umathanda, akenzi ukuthanda kwakhe, kodwa wenza intando yomthumileyo. Ngaya amagama uJesu uyavuma ukuthi uyisithunywa, akayena umthumi. Ngashaya isiZulu madoda. uJesu uyisithunywa, akayena othumile, kodwa yena uthunyiwe ngomthumileyo. 31. Uma ngizifakazela mina, ubufakazi bami abuqinisile. uJesu njalo loyo.
ngomunye ofakaza ngami ngiyazi ukuthi ubufakazi angifakazela ngabo buqinisile. 33 Nina nithumele kuJohane walifakazela iqiniso, kepha mina angibamukeli ubufakazi kumuntu, kodwa ngisho lokhu ukuba nisindiswe. Yena wayeyisibani esivuthayo nesikhanyayo, nina-ke benithanda ukuthokoza isikhashana ekukhanyeni kwakhe. Kepha nginabo ubufakazi obukhulu kunobukaJohane, ngokuba imisebenzi uBaba anginike yona ukuba ngiyifeze yona, le misebenzi engiyenzayo iyangifakazela ukuthi uBaba ungithumile. uJesu loyo ngomlomo wakhe uthunyiwe. uJesu akayena uNkulunkulu, uyini? Uyisithunywa. 37 Nobaba ongithumileyo ufakazile ngami. Anizange nizwe izwi lakhe, anisibonanga isimo sakhe, nezwi lakhe aninalo elihleziyo phakathi kwenu, ngokuba amthumileyo yena lowo anikholwa nguye. Nihlola imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo, yiyona efakaza ngami. 40 Kepha anivumi ukuza kimi ukuba nibe nokuphila. 41 Mina angamukeli udumo kubantu. Nkosi yami, uthini kodwa manje uJesu? Yena akamukeli udumo kubantu, njengoba edunyisa umhlaba wonke benza into uJesu angashongo ukuthi abantu abayenze. 41 uyifunde, John 5:41 Mina angamukeli udumo kubantu. 42 Kepha ngiyanazi nina ukuthi aninalo uthando lukaNkulunkulu phakathi kwenu. Aninalo uthando lukaNkulunkulu ngoba nenzani? Ningidumisa ngendlela wrong. uJesu uthi mina ngamukela udumo kubantu, kodwa nina niyamdumisa. Yonke umhlaba wonke, South Africa yonke, Jesus is the Lord, Jesus is the Lord, Jesus is God, Jesus is the Lord. Hayibo, ufuna ukungitshela ukuthi bonke labantu laba ma-Afrika mahle? Ake ngibuze nje umbuzo. Imuphi lo muthi lo esashunqiselwa ngawo noma enashunqiselwa ngawo, ngoba mina sengavuleka amehlo ngalibona iqiniso? Imuphi lo muthi lo enashunqiselwa ngawo? Angazi noma ngizothi yilabatheka, ngoba abantu bayalabatheka nje, awutholi nje ukuthi kwenzakalani. Noma ngizothini stay soft, ngoba khona eminye imithi ebizwa ngeyi-stay soft, ukuthi umuntu avele athambe nje abe siyabhiyabha nje ungamtholi nje ukuthi kwenzakalani. Nimsolelani kumkhulu wamaqiniso mayethi yonke into enenzayo anazi nokuthi nenzani? Ngiyavumelana naye mina umkhulu wamaqiniso. 70% yezinto umkhulu wamaqiniso ayikhulumayo ungqo hlala esikhonkosini njengoba zinjalo, kodwa lo 30% usasele kumkhulu wamaqiniso. SeseMaritzburg akafika eThekwini, kodwa ngizofika kuye ngoba umkhulu wamaqiniso inkinga yakhe isedlozini kuphela. Akakwazi ukuhlukanisa phakathi kwedlozi nethongo. Ngizoyenza ivideo la ngizobe ngimchazela khona ukuthi yini idlozi, yini ithongo. Idlozi lenzani, ithongo lenzani? Yini eyenziwa idlozi, yini eyenziwa ithongo? Yini engenziwa ithongo, yini engenziwa idlozi? Ngizobe ngichaza konke lokho. Kodwa nje umkhulu wamaqiniso Baba uJabulani Sibiya, hayi uhlaba esikhonkosini bafowethu, ngifuna ukunitshela amanga. Yizwa nje ukuthi uJesu uthini. Uthi mina angamukeli udumo. Uyabuza umkhulu wamaqiniso ukuthi nimdumisa ngaliphi uJesu, nimazelaphi? Wake washo nini ukuthi nimdumise? Ubuza kanjalo umkhulu wamaqiniso. Uyanibuza futhi uJesu nimazelaphi, nihlanganiswa yini noJesu ngoba uJesu iJuda? Straightforward answer, straightforward fact. Khuluma iqiniso njengoba linjalo. Uhlanganiswa yini noJesu wena? Yini ekuhlanganisa noJesu? Awukuvule incwadi kaMateyu 15 uyiqale lapha ku-21
uze ukuthi uJesu uthini ngomuntu ongeyena umIsrayeli. Lento engishoyo ngithi hayi umkhulu wamaqiniso yena uyihlabe esikhonkosini. Mateyu 15 verse 21 uyilalele kahle. uJesu waphuma lapho wamuka waya emaphandleni aseTire naseSidoni. 22 Bheka kwavela emikhawulweni yakhona owesifazane waseKhanani. Wakhala wathi ngihawukele Nkosi ndodana kaDavide, indodakazi yami ikhwele kabi idimoni. Kepha akamphendulanga ngazwi. Base besondela kuye abafundi bakhe bamncenga bathi, "Mmukise ngokuba uyakhala emva kwethu." Awulalela impendulo ke, umAfrika omuhle. Awulalela impendulo Nkosi yami. Awu ngathi ngiyambona. Ekhuluma iqiniso hayi ngoba wayene-apartheid, hayi ngoba wayesile, kodwa ukhuluma iqiniso into ayizele emhlabeni. Awumlaleli uphendula uthini? 24 Kodwa waphendula wathi, "Angithunyelwanga kwabanye, kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu kaIsrayeli." Hawu Nkosi yami, lo muntu uphika umSamariya, unext door wakhe. Mina nawe sise-South Africa kude kangaka, ama-miles amangaka, mawusuka la uya kwa-Israyeli uhamba ngendiza, ephika umuntu ohamba ngenyawo mayeya la uJesu ekhona, umSamariya, uthi angizelanga nina. Kodwa kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli. 25 Kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi, "Nkosi ngisize." 26 Awulalela impendulo ka-26. Waphendula wathi, "Akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjaneni." Awuzwe nje Nkosi yami. Uthi uJesu ukusiza umuntu ongeyona umJuda, ongeyona umIsrayeli. Pho kanti umkhulu wamaqiniso bamsolani Nkosi yami? Umuntu ongeyena umJuda, ongeyena umIsrayeli, uma ngabe usiza yena wena ungumJuda noma ungumIsrayeli, ufana nokuthi uthatha isinkwa sabantwana ubuye emsebenzini okunokuthi unike abantu abakhe isinkwa usiphosela izinja. Kodwa bafowethu, ubani umuntu ongayiboni lento eBhayibhelini? Hayi benza ngamabomu, umthetho bayawazi. Umbuzo omkhulu uthi, kwakhala nyonini esizweni sikaMthaniya? Usukuthi ngempela bafowethu sizovuma ukuthi sikhohliseke noma sesibona. Kuningi bafowethu, kuningi ngisaqhubeka. Wena ocabanga ukuthi mhlawumbe lento ngiyikhiphe emqondweni wami angiphethanga iBhayibheli, awuthi ngikubonise nanti. Ngiphetha lona impela, ngifunda lona nanti. Uma futhi ungazwisisi, ngicela ungene ku-YouTube. Uvela nje utype ukuthi 20 secrets the Vatican doesn't want you to know about. 20 secrets the Vatican, iVatican amaRoma ke lawo kuyiwo asilethela iBhayibheli, lawo kuyiwo alethe inkoloze kithi, lawo kuyiwo alethe inkolo mbumbulu kithi, yiwo ke la ama-Vaticans. Ngena ke ku-YouTube uthi nje lapha search bese uthi 20 secrets the Vatican doesn't want you to know. Ubheke imfihlo eziqhamuka lapho. Uzwe uPope mayekhuluma ukuthi badlalile amaRoma ngendle emnyama for 2000 years. Betshelwa amanga abantu abamnyama. Abantu abamnyama bewamukela lawo manga layo eza namaRoma. Njengoba abantu bakithi besabambelele namanje ezeni entweni engekho. Hlungu inhliziyo yami. Kodwa ngoba naka amaqiniso ngiyawaveza, hayi bafowethu, hawu kuyosindo sithele naye impela. Hawu kuyosindo wabaleka impela la. Hayi khona no escape. Hayi akubalekeki bafowethu. Iqiniso nje iqiniso sizolibeka nje njengoba linjalo. Uyalamukela, awulamukeli, kulungile. Masifunda kuQuran, umdali uyasitshela, innal ladhina kafaru, ngempela labo bantu labo abangakholwa, sawaun alayhim, noma ngabe uyabatshela, aandhartahum am lam tundhiruhum la yu'minun, noma ngabe uyabatshela, uyababonisa iqiniso, noma ngabe awubabonisi,
kuyafana, angeke baze bakholwa. Ya. Ngicela ukuthi mu-Afrika ungabi wena usufola kule verse lele engiqeda ukuliquote. Ngoba uyasisho nesizathu. Uthi khatama Allahu ala qulubihim. Inhliziyo zabo zivalekile, zisealed, zikhiyiwe. Bavumile ngithi bona ukhiya inhliziyo zabo, abafuni ukuvuma, abafuni ukuvula ukuthi iqiniso lingene kubo ngaphakathi. Manje umdala uthini? Inhliziyo zabo zikhiyiwe. Wa ala sam'ihim, nendlebe zabo nokuza kwabo, banendlebe kodwa abezwa, kodwa indlebe zona banazo kodwa bayithulu. Wa ala absarihim, ngisho namehlabo, they are blind, bayimpumputhe kodwa babhekile. Kwaze kwanzima emhlabeni, kodwa ngoba naku ngiyakutshela namhlanje, ngiyakuvezela amaqiniso. Ungamangali mangiloku ngikhotha ku-Arabic, ngikutshelile ukuthi sikhotha kuma-encyclopedia, sikhothe ey'ncwadini ezingcwele, sikhothe kuma-words of wisdom. Ziningi iy'ncwadi esikhotha kuzo bafowethu. Kunzima konakele ukuthi nje umuntu wakithi alazi iqiniso. Akukho la singakhothi khona. La esibona khona nje ukuthi lo ulikhulumile iqiniso njengoba linjalo, ngiyamlanda, ngiyakutshela ngaye. Ngiyakulanda, ngiyakutshela ngaye. Yabona manje sikhuluma ngoJesu, uKristu. Okay? Ya ne? Hayi asiqhubekeni bafowethu. Hayi asiqhubekeni. Hayi asiqhubekeni impela. Nimzwile ke uJesu ke kuMateyu ke esiphika live. Uma ngabe siya ke kuMateyu 10, awu Nkosi yami. Ake ngibuyele kuyo uMateyu 10. Mateyu 10 siqale nje lapha kubani? Ku-6. Awuzwe nje Nkosi yami, asiqaleni ku-5 sizwe kahle ukuthi kwenzakalani kahle kahle la. Mateyu 10 verse 5. Laba abayishumi nambili uJesu wabathuma wabayala wathi, awulalela umyalo wakhe ema-Afrika. Awulalela umyalo wakhe ukuthi uthini uJesu. Esisazokhuluma naye ngalo Jesu ukuthi kahle kahle uJesu ubani, ngoba inkinga lento le esibhekene nayo konake. Ningayi ngendlela yabezizwe, ningangeni emzini wamaSamariya. Ningayi kwabezizwe, ningangeni emzini wamaSamariya. 6. Kodwa yanini kakhulu ezimvini ezilahlekileyo zendlu kaIsrayeli. Nkosi yami. Uyaphika futhi uJesu, umuntu ongeyena umIsrayeli uJesu uyamphika, umphika live. Basonjala abantwana eGoli bathi uyamphika live, uyamphika 99. Line 9 uJesu uyasitshela ukuthi bafowethu angizelanga nina nabafundi bakhe maye bathuma utlalelani. Ningayi kubantu bezizwe, angizelanga abantu bezizwe mina. Ningayi futhi nakumaSamariya, angizelanga amaSamariya. Manje mina nawe esemzansi Afrika Nkosi yami singenaphi? Kahle kahle leli verse leli yilo ke verse leli la ngikhipha ku Christianity. Ade mangithola nje ukuthi uJesu uthi akungaziwa kimi ngathi maye mina ngisahlaleleni. Ake ngimfuneke lo mina ozongivuma. Ngathi ngiyafika nakule kaMateyu uJesu wangibiza ngenja ngathi hayibo. Angiphephi impela kusaqoqeka. Angiphephi impela, ngihamba impela. Hayi angihamba impela. Lalelani ukuthi uJesu ukuthini ke ngabafundisi Nkosi yami. Mbatha. Hayi Nkosi yami, shanda ukandaba hayi khona. Hayi konakele ingane zakwethu. Kodwa ke ngizothini? Ngithunyiwe, ngisithunywa nami. Ngithunyiwe. Angiyikhulumeli ngokwami, ngikhuluma into engiyifunde embhalweni. Lithathe lakho ulivule nawe. Mateyu 6, intshumayelo yasentabeni. Verse 1. Awuzwe nje amazwi esixwayiso. Kepha qaphelani ningenzi ukulunga kwenu phambi kwabantu ukuba nibonwe yibo. Bhekani ukuthi ezweni kwenzakalani. Lilalela uJesu ukuthi uthini. Funa ningabi nawo umvuzo kuyihlo osezulwini. Wena owenza ukulunga kwakho phambi kwabantu ukuthi ubonwe wabantu, khohlwa awunamvuzo ezulwini. Akusho umbatha Nkosi yami.
kusho uJesu. Ngakho-ke nxa wabela isipho, ungakhalisi icilongo phambi kwakho njengalokhu kwenza abazenzisi emasinagogeni nasemigwaqweni ukuba badunyiswe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini sebewamukele umvuzo wabo. 3. Kepha wena nxa wabela isipho, isandla sakho sokhohlo masingakwazi esikwenzayo esokunene. 4. Ukuze isipho sakho sibe sekusithekeni noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. 5. Nalapho nikhuleka. Yaqala inkathazo. Hayi bafowethu sigeqa amagula. Sigeqa amagula. 5. Nalapho nikhuleka, ningabi njengabazenzisi ngokuba bethanda ukukhuleka bemi emasinagogeni nasezinhlanganweni zezindlela ukuba babonwe ngabantu. Angiphinde. 5. Nalapho nikhuleka, ningabi njengabazenzisi ngokuba bethanda ukukhuleka bemi emasinagogeni nasezinhlanganweni zezindlela ukuba babonwe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini sebewamukele umvuzo wabo.